Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usabalisa ubaba uSamson Mkansi oneminyaka engu42 wasedwadwa ekuruleni Oshiselwe ingane yakhe eneminyaka engu7 imoto yakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landula khona le video. Mangoqala usiyona lelikhasi wamuyilekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Namanje akakholwa ubaba womfanyana oneminyaka eyisikhombisa oshise imoto kayise. Ubaba uthe ubone ngomlilo sosholo phezulu emva kokuba umfana wakhe ubedlala emontweni yakhe. Uthi bese cabanga ukuthi mayingadlala ngomlilo kungakuhle. Ubese hamba waya esitoro wafike wathenga umetshisi. Wokhela ke umetshisi phakathi emontweni yabe sevutha amalanga. Buqhamuke esegijima umfana ezake ezocela usizo. Uthi sizamile ukuyicima kodwa bese kuvele sekudlule isikhathi beyisisha esingaphakathi ngenhlanhla injini ayishanga yagcina esikhaphakela nangaphandle iyasho. Uthi angazi ukuthi ngizokwenza kanjani njengoba imoto le ebengisebenza ngayo ukuthutha izinto ukuze ngikwazi ukondla umndeni. Monakalo odalekile kule moto lenganiselwa kuyimali enga ngo30,000. Uthi ke ngenhlanhla futhi umfana wakhe akakhonanga ukulimala. Bathi umfanyana lo ubehleze ethanda ukudlala emontweni. Uthi angazi ukuthi yini emenze wafisa ukudlala ngometshisi. Uthi ngicasukile ngafisa nokumshanga buye ngakhumbula ukuthi ingane ayikho into engayenza. Ube eseyala nabanye abazali ukuthi befunde isifundo kuyena bengavumeli izingane zidlalele ezimontweni zabo. Oqhube wathi umuntu odayisele ingane umetshisi esitoro bezitshela ukuthi ithunywe ngabadala. Babangale kakhulu sebethola ukuthi ingane ishise imoto kayise. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.